mina nayo yeso. Usizi lo wathi ufuna inamba yami angazi. Manje inamba kadala ithola fonelwa yini kuphela? Ayitholakali, yosiphithi ayitholakali. Angithi phansi zobekhuluma nje. Sivumelene phela. Ukuthi ke phela ayuhappy Bala ngitshela. Noma ngitshela abantu abala isifuba wasiza. Lokho into kufanele sikhale ngesingisi. Ukuthi ayuhappy kusho ukuthi ngesizulu. You are into some more people. Okay. Okay. Asinda. Umizwa. Ngithuka la ethi Kodwa umizwa yakufuna. Ngeke ngithole phela. Ngoba manje ngithanda ngizilonda. Okay. Ismarayi ukuthi. Wena phela ngeke siphindise ukufika esizini isiyoze. Wena uthumele phakathi teaching esiphindise. uMlalazi municipality umuntu njani? Ngiyacela ke lombuzo. Hayi, ngizophila ngibuze ukuthi uMlalazi municipality umuntu njani? Umuntu oyiphosoni. Njani? Awukhulume nje nabantu abakuthandayo. Utshele umuntu esifazane ongenayo ukudala ukuthi ukuphi la athuthukise khona. Kumele ngiyiphathe kahle umuntu esizuphathwa njengoba ngiphethe lo wami. Ngoba njengoba ngiphethe nje akangiphethe yena. Uyazi. Nasi manje. So. Ngaphathi qala ngisangile. Ngiyini ngosho uzongizonda uthi angiphethe ngenzeni. Wathi wena khona wakho kanti ngiphethe ifoni ngokukhomba ngempela. Lento isho la asiplananga. Yalekini. Ngisabuza. Besicela icontact manje ngizongiqhulisa amacala la. Akuye bale phela siyazi. Cha, ngizoyileka phambi kwabantu. Cha. Imama loyana kathi uphethe ifoni umama ongizalayo. Angazi noma ufike ngiqale phansi. Sakubuza manje. Ungaqala phansi mawuza ngithatha nje umama lo. Akunankinga sokuthi yeah. Angifuni ukuze khona ngisho yedwa. Ubona mina efonini yakho mangikhumbule ngizokutshela ukuthi usukothile ahlangane. Ucele ngokulala. Wathi ngicela. Into ezwakala.
ngicabangana nawe nje. Uthando nje abantwana yini? Awukwazi ukungishintsha. Lolo thando nalokushintsha nalo. Ayikho into ongayenzeki yona. So, lokho ngisho angazi ukuthi ngaqala ngithini bayangachaza. Umzamile umuntu wakwaNkulu. Ngazi phela ukuthi ngithanda umuntu osebenzayo, oyasebenza namuntu. Akalapho umkhulu. Mama, ngicela ukucacisa. Niwashintsho wena sikhuluma phezulu. Ngicela ukuthi ukuthi ngizokuzalana. Angithi ngifuna ngamele ngizokugalana. Ayisengakuzwa kodwa awubone abantu bonke abaphuma ngomkhulu. Angenze kanjani? Bangaki abantu abaphuma abezila bezobona uMaDlamini. Yabona njani? Usiyabona njani? Asenze kanjena. Obonge bonke abantu abaphuma bezobona. Ngiphume ngiqaloze. Angazi ngizokhuluma ngithini. Angithandi ukusho lokubazi ngoba mhlawumbe abanye bayangizonda bangizwa. Angibonge bakwethu, ngiphumile ngaloze Nkosi yami. Leza nazo ngibona. Yabonga-ke nami. Ungapheli phela. Amakhayeni vele happiness. Okay, ngaphambi kokuba umakhumbula ngicela kunabantu la mina kathi besifonela ukuthi size la bathe ngicela ukubhalansise isibhizinisi khona bangakuzwanga awubabonga ngesibhizinisi manje I will sing. It's over there you see. Njengamanje wakhumbula uMlalazi. Yabonga nje wesi time to Maspala and time now sis. If I mean sisi I wasting your time for your time. Umayamazi uma ethi wasting your time kusho ukuthi uyabonga. Ngiyangizuma lapha ekhoneni. Mama I think so. I think so for me. It's today. I wasn't going to say, wow. Umama wakhe silazi kanje kungenxa yakhe awusibongele kumamkhulu usiyeke sivise kuserious manje
Emcimbini umama ongizalayo mayekhuluma vuka isilonda seqebuka ngangizalwa intombi mina yakumaqulu engizala njengoba nesho nje ngithathe bavuka enye indaba ubuhlungu njobe khuluma manje awukho ukuthi ngazi ukuthi bonga yena kumama lo okhona phakathi kwethu ekhaya. Njengoba usho lentando uma umama ekhuluma ngokuyisoda sikamama okusho ukuthi umama usewumama wakho ngisho uzoswala bakunemicimbi eMlalazi uMaDlamini yohleze khona amuthi pale kunjalo bafowethu sibonga uthando lwenu sibonga ukuthi uPerfomer uMaspala eMlalazi sibonga kakhulu ukuthi sirecognize njengabantu abaserious njengoba eshilo kumama uxolo bakunemicimbi eshoyo sohlezi sikhona sizonjabulisa kodwa ngimuzwe ngicela ukushaya amakhamera ngiyahlelela manje Uvukelwe. Nimzulu directed once in the foot. Why? Everyone, welcome back to Sunny Live Chat. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, nangoke uMaDlamini wenu. Nangoke uMaDlamini wenu. As I've said on the previous video yesterday, uMaDlamini was invited by uMaspala waseMlalazi njengoba ke kuyinyanga yabantu besifazane bebehlangene abantu besifazane. So uMaDlamini was invited to be part of that event, guys. Yeah. I hope nizwile isilungu sikaMaDlamini. Uqhubeka nje la agcine khona une dictionary yakhe yedwa. But anyway, guys, do leave your comment below and share your opinion. But I hope ukuthi ke ni enjoy le video kaMaDlamini. Hayi bakithi hayi cha simshayela nje izandla untombo. Hayi uyalida shemle eMzansi futhi ngicanga ukuthi hayi akekho umuntu ongamazi no President Ramaphosa ngicanga ukuthi uyamazi manje uMaDlamini. The way nje trenda ngakhona. Bye guys.